usukhala phela ngithi khumbula ukuthi ade boshiwe yeah shizo waphuma shuthi wafika lapha shuthi yeah olusina shuthi bebemthembisile ukuthi nje bathe boshiwe belibekhanga ukuthi uqalekile bathi bazompemisa yeah shuthi bafika olusina bamnikeza imali yeah bathi ahamba egarage eyothenga-ke amakhepisulu yeah 100 rand bavele wahamba nawo no yazi sowenza njani Nombuso ngizongenelela awuthi ngiyithathe Sulini siyabonga ma Mnqobi uyahlupha malini la hamba nayo okaba okabani ulusi yini lonto ilo omncane nje bejayele ukulala lapha engathi ikhulu yeah no yazi kuzomela kwenzakaleni kuzomela umlando Mnqobi masiqeda la okay ngizothatha le mali ngihambe ngiyonika lo mjida lo abuye azohlala ngoba manje ngiyabona ngathi lento iyakuhlukumeza le manje wenza abantu ukuthi babe nenkinga nami ngoba phela ngizomnqobi lapha wafika ngami manje it's like wena uletha umuntu wrong manje la ngoba phela ngizuqalile wabaleka nemali yamabariya yeah amabariya abuye athatha izinto zami ayifaka lapha ya okay sebuyile abafethu nabo bebemsiza yeah yabo ngoba khona nje nabanye bebemkhokhisa le mali yeah yabo manje mase sebaleka neyabo futhi ngiyambuza ukuthi kanti ungenelwe yini nganti fethu yabo manje ke akasakwazi ngithi ubuye yeah azohlala lapha akasakwazi no masiqeda la ukhona nalo muntu athatha imali yakhe lapha bengimshile khona no so hamba ngiyikhokha le mali le eyathatha Mnqobi uthi ngikushaya yabo manje ngolimi nje lwesiZulu sengiyambuza mina okay manje wena usudlala pheki sehlala noMancane yeah yabo lapha yeah wathi oMancane bangangitsheli yabo usho mengilibe ngibabuza oMancane angibakhombisi nami ukuthi ngiyazi bangangitshela yabo bagcina bangangitshelile futhi yabo ngoba sebebuyile behlala lapha yabo abazange baze bangitshela no Nombuso cha lolu daba lizosukunyelwa yimina ngizoyilungisa le inkinga encane kakhulu 100 rand ayisho 1000 ayisho itawa 100 mfowethu Nombuso phuza amanzi ethu ehlisa umoya lesimo ngizosilungisa namhlanje today ngoku kwasha abantu bakwaXhosa bathi ngoku ngizosilungisa ngoku lesi simo lesi ngizosilungisa manje uzokhuluma kanjani futhi uphatheke kabi manje because nayizolo jikisi lobe kubonisa uphatheke kabi sona namhlanje uyabuya uphatheke kabi yabo ube ngiyazi kwayizolo ukuthi yini ekhalisayo mina bengizoyilungisa kwayizolo le ndaba le ehlisa umoya yazi ngikusazi ngempela ehlisa umoya ngoba phela manje ngithi sihambile-ke uthi mina-ke sengihleli nobaniki oMancane bahamba naye usehambile sengihleli nobaniki mina-ke no shuthi ngihleli ngedwa uma befika la bantu bengihlasela ngedwa mina angicabangeli shuthi no ngizoyilungisa lesi simo lesi Nombuso ngizosilungisa lesi simo namhlanje ngizosilungisa siyolala sikhuluma enye indaba naye lo Mnqobi ngizomtshela ukuthi akeke zama ukuyiphatha kahle akuphilwa kanje akuphilwa kanje nabantu ngivele wangenelwa yini Mnqobi ngoba entsha phela lento yakhe ungathi udlulisiwe wenzisa komuntu odlulisiwe angimazi ngempela ukuthi ungenelwe yini hey umazi inkinga ngoba naye makukhulunywa indaba yakho uphatheka kabi kodwa manje nangu naye ugila imkhuba esingayiqo usephelisa okwephara phela ukuphara lo babenza umuntu obalekayo
akakwazi ngisho ungena phakathi park akakwazi hey ngoba manje uyasaba ulusi uyazi ukuthi babetrayile because bebemsiza bemkhulumela nakuleli barrier yena futhi usebaleka nemali yabo hey befuna ukubhemisa yena cabanga bafuna ukubhemisa yena bathe into bebemthuma yena bafuna ukuthi babuye babheme naye hey yena uvela ubona ukuthi akabaleke nayo yonke le mali nqonzo la mina lezi imali uyabaleka nazo usidla nami uyabaleka uyicabangela yedwa kodwa futhi inkinga isala nawe la inkinga isale nami umuntu okuyena owamletha ngoba manje bathola usimi na mhlambe mina nje khona la engibona nakhona naye yabo mhlambe ngibenza ilimi ngiyabathola ukuthi angimazi mina solong no kona lo lusilo ngizofika ngimtshela amasimba namhlanje ngoku ngizohamba siya ngale mawusiphuma la ngihamba nawe ngizofika ngimtshela amasimba yena ngazokhuluma amasimba akhe yena uhlangana khona nezimali abanikana bona bodwa nali ibhadi hawu no Nombuso lesimo sinikele kimi ngosilungisa ngosilungisa 100 rand akumali yabona u100 rand akuyona nje imali engiphi ingane yami akumali ngizomela ngihambe siyonika lo mfana le mali le maqeda bese ngimnika umthetho uzodla umthetho emva kwalokho wami ke manje sezodla wami umthetho emva kwalokho ngizomnika lo 100 rand wakhe wamasimba bese ngimtshela udlalela ke ngiyezwa kuthiwa uwenza amasimba kule ngane ngihlangane bafu ya ngiyezwa ukuthi wenza amasimba kule ngane le ukubona kwabona usawula ngakho ke thula ke manje phuza amanzi wehlise absolutely ukha I said right hayi mina Nombuso ngiyakwazi ma right nje I said right Mrs Onyebhutshu hayi namhlanje mina ngiyibona indaba zosikhiphela yona nje hayi ngiyright asiyiphuzeli sithi ukushawa umoya kancane esuka le ade bemgodukisa wabuye ubebuyelana nami wangixaka phela ngoba phela manje ubuyile ngithi uthi yena ubuyile ngoba beza kumina kodwa manje futhi still kuyafana nokuthi akekho hayi futhi kahle kahle ukuthi ubuyele wena kwakuyihawu ngoba ngempela phela ngoba yikho phela lento professor mina ngifuna ikhadi lami nje phela again hey no ngoba islim aza kufana nokukhuluma kwakhe hey unolemu akufani ngempela nokukhuluma kwakhe izinto azenzayo nje lately ayifani naye ziyangiyanyisa yezo ziyangiyanyisa yabo mina mhlambe ngabe kade ngifanelele ubaba ngayigodukela manje ngiyacabanga into eziningi ukuthi angazi yazi mina sengihlukumezeke kakhulu nje moyeni ngihlukumezeke no kuzomela silungisa mina noma yini mawusuthi ufuna ukuhamba ekhaya ngikhona ngivula izandla ngicabanga ukuthi kubona bonke abantu umuntu okugcina ongathi mayefeza ongijayisa ufuna ukuya ekhaya serious ukuthi ufuna ukuyohlala ekhaya ngoba nami Mnqobi wafika wathi usefuna ukuyohlala ekhaya kodwa manje wabuya ngathi mangimbuza isizathu wathi ubuyele wena kodwa manje kwanawe uyithola umuntu ohlele entabeni yedwa engasaqondakala ukuthi wenzani bona nje sengikadla uKhisimusi la emgaqweni mina ngikaze ngawula uKhisimusi emgaqweni ngiyahlala impela kodwa khona kodwa mekufika uDisemba nje ngiyayigodukela nginganalutho nginje ngoba bayangazi vele ekhaya ukuthi ngisebenzi ngiyipara kanje so ngicela ungigodukise angisekhaya ngihlala ekhaya nengane yami ngoba vele nginalutho angithi baba ngithatha ngibeka straight ekhaya because imali anginiki uyazi ukuthi mhlambe manje ngizolingeka kuphela ngidle yabo so baba ulindele ikhola ukuthi ngimfonele ezongilanda ngihambise mina manje angikwazi ukufona ngoba manje ngiyacabanga lezi zinto engikake zenzekile la no
mina ngizoyilungisa lento. Okay, Nombuso, wena ufuna ke lento ilunge kanjani? Mhlawumbe nami ngathi nje ngiyalungisa kanti wena indlela ongafuni kulunga ngayo. Wena ufuna kwenzeke kanjani? Mina ngizokwenza lento oyifunayo wena ufuna ukuthi kwenzeke kanjani? Mina anginenkinga ngajabula professor unikeza isimali yakhe. Yeah. Anginandaba nendaba amabariya vele alahle impahla zami ngisayikhuluma indaba yabo anginandaba noma bangambamba bembamba bambulala bembethanda nginandaba. Kodwa usamthanda nje. Kodwa kufanele inhliziyo yami ngizama ukuyidlulisa ngoba ngiyabona ukuthi yena akacabanga ngalendlela mina ngicabanga ngayo. No, Nombuso. Ngizosilungisa lesi. Futhi mangimbona nje vele ngicikeke sula mvele lonakala. Yazi nebanga lokho. Yazi nebanga lokho. Uthando. Cha ukuthi ungethile yazi ungilimazile ngempela. Ngoba ngamtshela ngathi mina angifuni ukuthandana. Angisafuni ukuthandana mina. Ngamtshela Mnqobi ngathi angifuni lento. No, mina ngizoyilungisa le nkinga le. Yena yazi mengibona ngathi akho lutho nje. Mina ngimbona yazi kanzi cela ukudlala kakhulu lo. Cela ukudlala kakhulu. Vele kuyena ngingabe ngathi akho lutho eyenzekile. Ngathi yonke into right. Asudlala noba manje. Hey bona. Ngimbuka ukuthi lo muntu uyaphila la ekhanda lakhe kahle. No, Nombuso ngizosilungisa lesi simo lesi. Yazi mina ngineshow yayo ukuthi Mnqobi uyakuthanda. Ngiyakutshela ngikufakile ehlathini lapho. Uyabona ngoba esuka kubuza. Mengithanda ke uthi njobe ngishiye kanje lapha ngihleli kwenzakalani nje ngami. Ekhona nayi la. I think naye phela usabela impilo yakhe kulabantu laba yalokho ebabalekela. Hawu, ungathi into uyenza uwazi kahle ukuthi izokulidela ekutheni ungakwazi ukubuyela emuva kodwa uyenze wena ubuye uyibheke kahle. Hayibo. Hayi, umuntu uma ezohlula ukuhlala kuba aphinde ahlule ukuhlala emgaqweni uzohlala blow. Uzohlala phi kanti yena? Shuthi ayike indawo azohlala kuyona ke yena. Shuthi ngeke aphile nabantu yena phela. No, kodwa intombi nginesiqiniseko sayo uyakuthanda. Hayi yabona lapho mfowethu ngihamba ngisho enkantolo mfowethu. Ngingafunga ngisho enkantolo. Ngangithanda shuthi yena uthanda ngenye indlela abantu. Indoda ngamaphutha. Kuyikho ukuthi phela ke umbuzo uthi ibuya kanjani izobhekana namaphutha ayo. Ngoba yena unamaphutha amaningi kuloko. Unamaphutha amaningi. Ngiyambuza ukuthi yini inkinga ngoba phela mina ngiyakunika imali. Ukuthi mina into engiyanyisayo umenza lezi zinto zakhe. Nami uvela ngiqhambela amanga. Hey, okuyena umuntu efana ngabuya ngitshela ukuthi ngikwazi ukumkhavela izitori zakhe. Yazi angivele ngihluleke nokuyikhava izitori zakhe ngoba nami ngisuke ngazi lutho. Nami ngisuke ngayidlanga kwaleyo mali leyo. Camange ayiledwa imali abuye aqhambele mina amanga futhi. Kodwa futhi wena and ababukeli into abangayazi if ever emgaqweni uthandana nomuntu wenza into wrong kubantu leyo nto ibuya izobhekana nawe wena umuntu osifazana osukuthandana naye. Njengoba esho nje unombuzo ukuthi kwafika abantu bamlahlela impahla zakhe bamfakela impahla zakhe odakeni bayidabula. Yena akana nkinga yena uright yena anankinga. Uyambona nje umbuka wena Mnqobi umehluko ehlala nami lapha nomehluko njengoba manje uyambona uyageza nje. Hayi uyageza ayangiboni ngathi akugezwa lapha ahlala khona. Ukhona nje uphaca abanye ababhobho ethe lento engayenzi. No. Thina zamaparathi impela kodwa thina segeza thina. No. Siyawasha thina. Nombuso ngicela uthemba uphole bami lezi nyembe zoyikhalayo ngayiwele phansi. Ngeke iwele phansi. Yikho ukuthi ola lo ngibenga understand ukuthi kwenzakalani. Ngizosilungisa lesi simo lesi. Hayi mina ngiyabonga ukuthi ajabulisa abantu kangaka lapha.
ubukisa ngawe manje abukise ngami kanje awubukisile ngami no ngizosilungisa lesimo mina noMbuso awuthemba ubuholi bami and abantu ngathi bayajabula ngoba uyangixoxela nje naye manje ukuthi abantu balibe bembona belibe bembuza ukuthi hayibo Mnqobi kwenzakalani ngoQueen hayibo siyambona nje uhamba nobani yini bengambuza ukuthi kwenzakalani ngawe yini singakuboni lapha baxakeke ngami no mina ngizosilungisa lesimo awuthemba ubuholi bami uzabe proud nje ukuthi indaba yena ziyayizela kuyena engayifunanga ukuthi abantu beze bezomtshela indaba akabona ukuthi abantu bayajabula shuthi akaboni yena lokho mina ngiyabonga manje uthando lakhe bengivele ngafuna ithando mina ngamtshela yabo mina nje bengifice ngiyithandanela nendiya lapho yabo nje ngifice ngiyithandanela nalo ngoba angisafuna ithando ayinalo ukuthi ngiyalithanda angilithandi nje ngoba ngisemgaqweni because mina emgaqweni unganayo umuntu wesilisa uthatheka kancane yabo kuma nje ebusuku lapha ibariya belifuna ukudlwengula usimhle lamthathela zonke izinto zakhe yabo ngoba ulele yedwa ayikho indoda liyabona ukuthi ayikhona lihambe likanyisa kanje ngiphekile mina ngilalike mina nancane mina ebusuku ngiyenza washinga ubusuku bonke ngiwashe ngiclean into zami yabo lihambe likhanyisa libheka bonke abantu lamficisa simhle uhleli yedwa ulele ngithi ngiyabona ukuthi labo lapha kukhona inkinga manje ukuthi angizwa ngikude yabo ngithe ngiyabona kuthathwe izinto zajijijelwa lapha izinto shuthi barrel funa ukulala naye ngenkani sisimhle useyanqaba yabo lathatha amabhoots akhe izinto zakhe lathi loyidayisa useyangitshela usimhle ukuthi lo muntu wenza ukuthi nokuthi ngiyasho ukuthi ngiyambona and ice cube yaziwa uyadlwengulana vele yabo like makunendawo engaze ngikufaka enkingeni nawuthi singayikhuluma indaba yabo lapha kodwa amaphoyisa akithi madoda lafe likamjokwana kandaba madoda kodwa washo madoda uhlanya liyadla nidlodlobele libeka isitanga madoda nathi ngene libuse liyobuswa izinkonjane awu madoda izwe lihle kangaka madoda lakithi South Africa madoda abanga nje usethi uzimhle secibanga ukuhamba ngoba manje uyabona ukuthi leli bariya leli lizogcina lemdlongolile ngiyamtshela ngithi akahambe angacabangi vele uhambe ngoba lizokudlwengula ngempela ukhona umuntu okeboshela ukudlwengulwa ngale la liyena ke ukaboshwe kodwa uyaphuma ngoba bavele bathi uyahlala hawu angazi yini ngabuyisela zona ngakubo mahlanye angazi ukuthi yini le ayenza ukuthi banje unendlela enza ngayo ukuthi angaboshwa akaboshwa futhi ngempela umahlanye yini ngabuyisela zona ngakubo awusebedlungulile baningi yabona nje Mnqobi ngakutshela kahle uyabazi bonke ngoba behlala khona yena bebedlungulwa phambi kwakhe ngoba bevele babawuyisele la belala khona uMnqobi yabo uMnqobi la belala khona kunendlela yabo yena ulala la ngaphansi bebevele baphose la kanti khona yena la athi mithi uyabuka ubani bamdlongolela yena ulele yesu umuntu bamdlongolela la phambi kwakhe ngoba ngakutshela bonke abantu basebeke bedlwengulu lapha eMaskandi uyabazi bonke so mina noMbuso ufisa ngikusize ngani amna mongangisize nje ngikhokelele imali yalusi ngizobonga kakhulu mina ke ngizozama ukuxolisa inhliziyo no kumele nibuye la kumele kulungiswe hayi kumele nibuye la mina nilungise izinto angifuni ukukhuluma kutheni hlukene
kumele kulungise izinto. Yazi makuthandwa na kuyaxatshana. Ngiyavuna mina. Kuyaxatshana makuthandana. Manje uyokhala kuze kube nini? Ngoba usazobona njalo phela. Kuze kube nini? Ngoba hlahle into enibangayo into engalungiseka. Ngoba nathi nama ngimazi ukuthatha lo phara ngawo umfana manje. Nangisafundi. So futhi namhlanje Ngiyafuna. Ngoba manje ngiyabona ukuthi ayikho yonke lento yakhe. Yonke lento yakhe ayikho into engekho efile. Wena umubheka wena izakhona into ekhona lapha ngumnqobi. Umubheka wena professor khona. Yabona mina ngithi ngifike ngihlale nawe mina. Ngiphinde ngihlale nomnqobi. Mina ngiyakutshela mina umnqobi uyakuthanda. Cha mina sengiziye ukuthanda ke umubheke usacabanga ngempilo nje ene right. Mesenza kanje. Hey. Ayikhona kunzima ukuthi ungathi usayicabanga impilo right maye ngoba right kakhulu ngoba ngana ngisho nengane mina ukuthi kubuhlungu ke mina wami ngoba nginengane ingakho ngithi ngifuna lezi zinto engekho matured mina ngoba abo mina ngisho baba ngane ngidala kunami ngishaya ngo10 years. Yeah. Yes. Into eyenza ukuthi mina ngize ngicine ngithanana nomuntu omdala kunami ngifunda isikole ngoba ngangafuni ukudlala izingane. Yabo abantu abangahluzekile kahle abangacabangile kahle. Hey. Yabo. First year. Ngagcina mina ngithanana nobaba nami yena seqedile isikole dala. Futhi wangilinda nami ngaqedile isikole kwamasole ingane ke. Hey. Ngoba ngathana ngifunda 8. Yabo. Ngifunda 9, ngifunda 10. Yeah. Ukuyabaya manje uzofica first year lapha emgaqweni. Ngitshela kabi nje. No, kuzomela umfana adodiseke, ngizomdodisa mina. Ngizomdodisa mangiqeda ukumdodisa sibone ke emva lapho uthi sengize ngisole nokuthi ngangimsusela nje eMaskanto. Hey. Unzanga miya wahlala khona lapha be right hleli khona lapha. Uyamgeza manje ubonsesile na. Ngithuma la eplay ngabaleki nemali yabo. Bebehlezi bemthuma every day mhlawumbe bebuya kathathu eza la eplay engabaleki nemali yameshent. Sezebaleka nemali yomuntu uke oyiphandelayo. Nombuso kuzilunga lento wena ufisa ukusizakala kanjani? Mina ngivula izandla mina ngizokwenza lokho ngizokwenza lento le ufuna ngiyenza. Ngiyakubona ukhokha imali siyayikhokha namhlanje masiqeda la. Today ngesingisi. Nginkinga mina shema. Mina nginkinga mina professor. So namhlanje uthi asixoxe indaba namhlanje. Ngizozama mina nje ukuyilungela mina ngibe right. No. Kodwa inhliziyo yami ibuhlungu. Hey madoda uthanda. Hey inzima lento yakho nombuso. No, kuzomela sihambe soyilungisa lenkinga manje. Ngizoyilungisa mina. Yiko phela na ngihlukumezekile. Shame ukuthi ngiyayithulela endakekho nomuntu engikhuluma naye manje. No. Because lapha ngathi ukhuluma nomuntu kanti umuntu ube ngathi uyakuzwela kanti iyajabula. Kanti yini manje? Yabo. Umbango sengowani manje? Hayi nje kunjalo lapha. Adlala abantu abathanda more rights. Abo more rights abathanda. Hey. Bebengathanda abantu besibona siqala thina lento yethu nomnqobi. Yabo? Yeah. Bengathanda abanye bagcina sebethanda. Manje ke yena ke wangixaka futhi. Useyacheka futhi manje. Sejabulisa bona futhi. No, mina into enginesiqiniseko sami futhi mina. Yazi ukuthi manje nale nonsense omnqoba ngiyazi ukuthi kuphi uhambile manje. Ngoba ube bengazi ukuthi kuzoba nje bengizomtshela angene la edla umthetho. Udinga ukudla umthetho umnqobi omude kakhulu.
ungalo ungayiphathi kahle kwakhe kusidalela inkinga. Ngacabanga ngacabanga shame. Uthando nasemgaqweni likhona. Ngacabanga. Nombuso. Lukhona nakhona uthando emgaqweni. Lukhona. Uyabona nje ukuthi lukhona. Nangithi ababona amancane benobrain. Bawa bevuka bo2. Babaleka nemali yomuntu. Babaleka nemali yomuntu bo2. Basekondana bo2 bahamba bo2. Angithi yena ngithi ukwazi ukuyenza yedwa into ngoba yena kanandaba nami. Ngithi ukubeke kwabasobala ukuthi akanandaba nami. So manje Nombuso mina ngibona ngathi ayikho into esizoyikhuluma namhlanje asivale kwamanje sihambe siyolokho siyokhokhela lo muntu le mali yakhe le. Yabo nje namhlanje uyangishalazela nje okwentombi emadoda isesokeni ifika okokuqala lokhu ubhekele. Ngiyibhadala le mali Nombuso. Vandag. Ungabisakhala manje, ngifuna ukubona ungasakhala. Ngiyacaba ukuthi ngazange ngakutshela. Akaza zangitshela. Uphela mina uyazi ukuthi ngeze ngitshele nontsatsi mina. Akangitsheli nontsatsi. Ayangimangaza-ke lokho. Yangimangaza. Yazi uthini? Wathi yena wahamba nemali yabo laba ngoba bathatha ugwayi lo engamthenga la wona. Awunamanga. Oh. Yazi umuntu oyistoryteller. Hey, uyinkinga ngoba manje ngisho exoxela into uhleze really. It's like uthi yena bangijwayela laba professor bathatha ugwayi wami lapha. Kanti kwenzakalani? Awukhulume yona useduze naye. Hayi bobe bakuthuma yena. No, sengisho lo angithi ngamnika imali ngathi akathe. Ukuthenga kwesami ngempela. Yeah. Kodwa uzange uzudayizwe ugwayi. Kwenzakalani? Imini umuntu obedayisa ugwayi lapha uyazi. Yabo and ugwayi bengizodayisa. Yeah. Yena wenza lento yakhe yobuvila. Yes, uyamaza ngithi. Wenza lento yakhe yobuvila bengafuni kuyobhanta. Ngithi ebe esafuna ukubhema ngithi. Yeah. Ugwayi mhlawumbe ngadayisa 20 eyodwa. Yeah. Yaphela. Ebusuku abantu bese befuna ugwayi ungasekho. Kanti wena wayethenga i20 eyodwa mina ngimthengele 200. 200. Yeah. Yezwa. Ebusuku abantu bese befuna ugwayi akusekho ngisho 20 eyodwa. Yini? Yezwa. Uthathiwe wonke wayodayiswa maskandi. Wawudayisa same time? Yes. Okay, Nombuso. Ngicela ngathi ngiyacela phesheya noma i20 eyodwa ngoba uyazi abantu bayahlupa ebusuku. Nombuso. Ileyo 20 yona engasenzela ukuthi lo gwayi ulibulungapheli. Nombuso. Wena Nombuso, ngibuka phela. Nombuso, mangakuthengela mina wena ugwayi 200. Ungawudayisa? Ngingawudayisa mina. Sho. Ngingawudayisa mina ugwayi. Bese vele udayisa yimini ugwayi lapha yana vele. So uthini kimi? Ngisaba ukuthi ugwayi wonke uhlale kumina lapha ngoba bangawuntshontsha. Hayi ke bangawuntshontsha. Futhi ngamele senze njani? Ngingahlala nama 20 mhlambe awu3. Yeah. Yabo. Njalo ekseni ufika uzothatha amanye awu3 lapha yini? Yabo. Ngoba wonke lapha bewubona bazongitshontsha mengingalala. No, Nombuso. Uthi uyanini ekhaya singathi siyathenga manje siphambana neweather. Angizoyikhama sengiright mina. Yeah. Ngizengiright angifuni ukuya ekhaya emoyeni ngingekho right. Okay. Nombuso, umali number lokwayi 110 rand. 110 rand. Okay, futhi mina njengamanje ngizokunika u210 rand. Ngizothatha lo 100 rand siyawukhokha ubuye uhambe uyothenga lo gwayi lo. Manje ngeke ngihlale nogwayi mina endlini ndoda ngibhemi mina. Akukho la ngobeka khona. Yabo into ezugwayi nje oyitshwala izinto engasondeli eduze kwami. Angazi ukuthi singenza njani. Ngazi noma
Hayi manje nokukona inkinga uyawudayisa naye ngeke. Ngekuzwakale kahle ukuthi uthe dayisa utamatisi nawe uzodayisa utamatisi. Ubeke kuyena. Kodwa umuntu ongasibekela mhlawumbe sobe simcabanga ke. Oh, okay, for now hamba ucabanga ukuthi uba umuntu angakubekela indlela esafe kodwa njengamanje kumele senze masiphuma la ukuhambisa u100 lo mfana lo bese edla nomthetho ngofike ngimnika nomthetho ngaphezulu so hamba sekhona phela abakazi bona bangihlukumeze olusi yeah kodwa nje kuthi wakhuluma into yangiphatha kabuhlungu wathi mhlambe nje unombuso anamakhona ababonana kuona yeah nami ngiyacabanga lokho ukuthi kungenzeka ukuthi ena mhlawumbe khona la nibona nakhona naye kabe ngisho ngithi angisamazi nokumazi mina ngangimgcine ephuma ejele naku ehleni nani la yini ebeyigwala nje Mnqobi ungasaba olusi yawe mina ngadla imali yakho ngishiye ngihlale nawe ngiyilalele khona la ungibone ngilele khona la wayena nje uligwala nje hawu cabanga wonke umuntu lapha usho leyo nto ukuthi pho usungazi uncamele ushiya intombi yakho pho hayi ngeke lo muntu ngeke ukuthi ungibukanisile nabantu hawu ligwala mina mfethu hawu hayi mina ngazi mina nthi impela uhlala kanjani emgaqweni esaba kanje hey hlezi ngimtshela into ndoda uyigwala ndoda ungibukanisile shem nabantu hawu usungaze mfethu mina imali into engayidla nje ngihlale nawe ngikuthethe ifuso khona ubungithumelana hayi ngeke uyigwala mfethu uyigwala mfethu ngeke mfethu akufuneki indoda eyigwala kanje hayi kuthiwa nje abakalivadlwana bayasinda nje impela kodwa hayi futhi phela lo muntu uyoshiya ingane nonkosikazi ahambe olala ehlathini uyobaleka adlule kubi impela hawu ulusile kokuncanyana lokho lwade ngathi akaphilanga nje into engavele ngiyifaka ekhaleni leyana into engavele ngimshaya ngaso ngimshaya ubuthi uyamazi ukuthi Mnqobi phela usile uMnqobi yabo ukuthi uyazi ukuthi umbetrayile inhliziyo ushawa yilento le yabo usanayo phela inhliziyo ngiyazi ushawe leyo nto ayingoba nake emsaba akamsabe angamshaya vele phela uMnqobi ulusi yabo phela ukuthi ushawe le yanto ukuthi kodwa abafethu bengisiza kanje bengikhulumela kanje yabo ngoba ibone bebemsiza kuleli barrier leni yes omunye nje uthayisini omunye mfethu wazi wakhipha u20 rand yezo lo mfethu lo mina since ngijwayele ukuzenzela ama-washing yabo nabo abafethu bebeshayile benemali yabo bathi nombuso washala abangiphe lo 50 rand yabo so nje since ngibasiza labo bafethu kanjalo baye yabo bathande nabo ukuthi bangisize yabo so wathi uthayiseni hayi khuleka Mnqobi wena mfethu ngizokunika manje ngeze emasikandi ngizokunika u50 rand yazi mele senze njani yabo mele senze njani nombuso akusiza ukuthi it's not like uyamsaba kahle kahle kumele ahamba for umnike u100 rand futhi mina mele ngiye noMnqobi afika athi mfethu nansi imali yakho ngoba hayi ukuthi uyamsaba like siyokhuluma nebhubesi akamsabi phela ukuthi usesaba yini ukuthi umbetrayile and uyazi ukuthi njengoba bemthuma ngale mali bemthembisile vele ukuthi since ebekade ekhale lokho ekhale ngoba wathi fika ulusile bathi hawu uphi uMnqobi manje kade lokho engikhalela lapha ya egarage ethi uqalekile uphume enkantolo uphi manje ayothenga la capsule hayi ke mina ngingazi ke mina bengizenzela into zami shuthi bagcine efikile ke amnika 100 rand ayothenga ama capsule akasabuyi how sebona ukuthi akawabheme yedwa yena mangakona lo capsule phela shuthi ku 100 rand iphuma mangaki ngoba selu 35 rand 35 70 shuthi awu3 nje hey bona akawabheme yedwa le ndaba yemetadone engangimthengele yona wayiphuza kodwa imetadone phela imetadone uyayiphuza vele kodwa uma ufuna ukubhema futhi uyabhema
Yayizwa leyo nto. Ingani kwathiwa lapha ama ubhebe noma basuke besabisa. Yona iyalimaza le nto ngoba ngisho nalabo abaphuza Impilo. Lezi indaba bayatshela ukuthi ungayiphuzi bese uyabhema futhi. Yabo ngoba umoya kudotela uyile mhlambe kade ubhemile ekseni uyathi udotela ungabisa iphuze phuze kusasa. Ungabhemiki. Yabo cause phela ngithi nayo vele i-drug kahle kahle. So ngesikhathi uyiphuza yona futhi uphinde futhi ubhema futhi ube futhi ufuna ukuya ubhema yabo kuzinto engekho. Ayikho phela leyo nto. Futhi manje ngawaste imali mfowethu ngahamba ngawumdetoxa ngathenga imetadone. Ngoba phela usabhema nangu uyabhema. Nangu balaya nemali zantu. Bese kumbukeli ozongitshela amasimbe kubeni kwizinto zinje. Mina nje ngifuna nje ukulungisa into zami kahle ngizama anganomisa khona le ncwadi kwena professor le yokuthenga methadone. Ikhona. Ubaba uzongithengela awu2 ngikodo. Isekhona ithiwa yini prescription. Sengahlala ngiguguma ne-prescription. Ay madoda. Ile ukismus ekhaya. Nombuso. Kambe ngizosho ngibe ngcono. Ungabusabuya la. Ngifuna ukuthi uzovakashela mina so right. Cause akuyona impilo le. Impilo enzima kakhulu le. Yabo nje lokhu ufikile manje uyoqeda i-hour yakhala. Kodwa uthe right kimi. Ukuthi Mnqobi vela alona usuku la mingi ngabona yena. Kahlahla nqonto ufika ungazi awumbonanga. Ngixakekile la izolo ukuthi yini ukhalelana. Ngiyambuza nama Mthweni uyenzani ingane yasiyakhala. Nombuso. Mina ngizoyilungisa indaba yenu ngifuna nibuyelane kahle ngendlela eright umfana ayiphathe kahle. Aye kumsangano lo awenzayo. Mina singe right yena. Usungakhendlu iminyaka u7 uyibhidlize ngosuku olulodwa. Right. Mina ngidlala kanjalo. Right kabi. Safuna nje. Ngiyalungiswa nombuso. Uyoba umfazi onjani? Ngoba nakhona endlini zikhona izinto. Hayi ngeke. Noma baba ngobethana noma mhlambe sikhuluma ukuthi mhlambe kubanga ukuthi mhlambe bepemisa intombazane what kodwa nje sorry lephele ile ikhombisa ukuthi uyanikela ngami. Yabo yena unikele ngami ngoba yabo le barrier lela ukuba elinye barrier kabe mina ngiphendukile inyama yabo. Mina bengizobe inyama yabo mina behalela ukubhebha nje bayazi beza kumina. Angenzi Unqobi ayikho kumali yabo ukhokha ngami ke. No. Ngizosilungisa. Bengihlanda nje ukuthi kwaba ibarrier eli right eliphilayo. And futhi nami ke ebengivele ngilihlonipha nalo lingihlonipha back. Yabo alingazeli into ephidayo. Yabo so labayana bayakuthatha nangalokho. Yabo bekwazi ukuthi yaqhwayize. Nje uhlezi usnacks bakuthatha ngalokho. Bebekwazi nje umuntu nje yabo bakuthatha ngalento eyiyona vele nawe. So naye kubengazi ukuthi mina ke nje angihlali nje. Angifuni vele bangijwayele kabi. Mina ukuthi ke vele amabari angifuni nje angijwayele. Yabo basethe kurephenye intombazane lapha eMaskandi shuzi ngangenzana naye eMaskandi yaphuza yabo. Shuzi yangibuza ukuthi ngayithola bithi right. Shuzi ngibonise le ngane le akuyona la yabo ngicuma ngiyisuye emlazi wherever went ngapha nje ngoba beyikhuluma nangoClaywood
ithekle uda ngazi kunjani i-right ngithi mina asambe vele nami ngiyakhona kakhaya yabo sambe nalengane mengifika lapha ithi angifaka u10 rand sithenge ithiki nerock ne mina vele bengiyothenga into yami ke necilimo okay yona vele ayibhemi yibonga ngiyufake lo 10 rand ithenge lezi zinto ayisibhemi rock iqala bese iyafaka kithikiki ngingayinaki yabo because ngifuna na enjoy iyangixoxela nje imnandi iya-enjoy yabona ukuthi iphuzile nje enjoy yabo manje ngane ngiyibona ngize ngihamba nayo bihamba ixoxa nebarrier yabo ibese sikuleli barrier imalana ke ngiyeza ngiyabuya siyahamba nazo siyipaki shuthi lengane le ngiyibuza usayibo lo phuthe ommise lapha ithi yona hayi akame loyana lapha ngibona izayilengane le mhlambe kwayelo ayimazi yabo ushiza umuntu nje bemshela mhlambe endleleni ayi singene mina bengithi ukuthi sizothenga siphume ngiyibona ufuna ukuhlala phansi hayi nami ngihlale sibhemeke siqeda ukubhema mina sengifuna ukubhema into yami ngimtshela ngithi ayike athi okay igama layo ngoba okwethu athi ngiyabuya yezwa ngisayosha into yami bathi okay ngihambe hayi nami ngifike ngilibale la estidam ngizenzela into zami uphindele ntambama ngiyothenga isikisi sokulala mangiyifica nayo isalapha hayibo wena uzalana ukuhambe ithi hayibo ngizahlele isakukhona 3 amabariya amile eduze kwayo wafela bona ingozi yodwa avela ngabona sekuyinyama yodwa le yabo ngicabanga ukuthi ngiyithethise ngiyikhombe yabo njengosisi wami ngithi hayibo kahle wena sihambe yabo ngibuye ngithi angihlehle ngoba ngazi ukuthi kumiswani wengane la kodwa ngiyishiya mina ngiyishiya kumeshenti ngathi khaya ke usisi wami ngimshiya kuwenaki yezwa ngiyahamba mina athi ukhaya hayi khuleka uzoba right hayi ngihambe ngime ngifika ngithuka ukuthi hayibo uzalalo usaphese futhi thick pipe ilodiwe futhi uyaphela ngiyitha ukuthi mhlawumbe ube nayo vele imali yabo ngeke ulaziphathe intombazane or uthengelwe laba angisazi yabo manje angikwazi nokumbuza umeshent because naba la ngithenge ngihambe mengibuye ekseni athi umeshent hey Nombuso mngane wakho hayi ngizini athi maybe 10 yamabari yampepile ngizi mina athi ngiyakutshela phela bengasafuni ukuhamba mina sengifuna ukuhamba ngiyolala ngamshiya la ngathi wamshiya uthi bengizobenza njani ngafuna ukuhamba bengizobenza njani kodwa ngempela ke bezokwenza njani ukhaya plus mase ufuna ukuhamba bayihambela wahamba wayishiya kwaba inyama yabo kwaba inyama ya leyo ngane ngayibona futhi yangibona kodwa mina engayibona ukuthi ayihlukumezekile ngoba la nje ebusweni angathi nesky nje la manje silimele yabo and yayifakile iweave kodwa manje sengiyibona isishuqulile into ibishuqule kanje ngiyibona ngasemakhalathini yabo ngasho nje cause mina ngijwayele ukuphanda ngolesihlanu nangolesine emos lapha ya shuthi ngangiyemos ngolesihlanu ngathi shuthi le ntombazane kahle kahle yila mantombazane aphuzayo shuthi ibisehalela ukuyoshaya kancane njengoba izihlangabezana nokuba yithatha kube intombazane ezenza nje umuntu manje ingwenya kasho ngathi shame ngiyayibona kona ukuthi hayi ngempela kodwa lento ayisho ukhaya hayi ngempela bayizwengulile yabonakala yabo yize noma ke phela umuntu ke engekazi asho kodwa mina ngayibona nje ayifananga nale yangani ngibona ukuqala yabo ukuthi ngambona ukuthi uhlukumezekile asho ngathi buhlungu na lempilo le buhlungu shame kubuhlungu ayikunzima South Africa sathi yayisiyenza ukuthi ingahambi iyabona phela ukuthi sekuhlwile
endaweni enjeya eMaskandi bo ihlezizwa hey yibo uba ungazi ukuthi kuyadlwengulwa lapha uba ungazi nama into engingayenza ke kuyisave angifisi ukuyisiza kodwa angikwazanga ngoba nami ngangiyophenduka inyama phela mina kuba ngangimsiza ngoba bezothi shuthi njengoba ngisiza yona yimina shuthi engifunayo bavele basho kanjalo into yolungiswa ngokuthini hayi angazi ngempela ngoba phela bayakhona bayaziwa nje abantu abayenzayo lento and ithiwa kubona laba abadayisayo nakubona labadayisayo laba abadayisayo intombazane ithatha ibekwe phezu kwetafula lakhe ekhona yezwa angeke enze lutho ngathi kwabona bebahlonipha laba banesigqoko sabo abarawunda ngaso bebakhokhisa imali bayakhokha kuthiwa umshango imali abayikhokhayo laba abadayisayo bafake isigqokweni imali nganoma 100 zina babafakayo every day lento ingalunga ngokuthini hayi ngazi ngisho le yokudlwengula angazi impela kodwa futhi nje nayo iyaya nangokuthi nawe ke uyisima kanjani yabo iyaya nangalokho ngoba phela ukuba le ntombazane yafika yathenga yahlala phansi yabhema yaqeda sukuma hamba angikholwa ukuthi khona inkinga ezomehlela yabo kusho nayo yakhuleka over hey yabo plazi ke iplagile futhi ayibona nami ukuthi iplagile ingeyinhle kanje ingengazi ngilibe ngisho lapha emastevisini ngizaba futhi inhliziyo yami ihlungu khona ingane ngishiyeka ekhaya le ngane leya izophenduka inyama yabo ngilibe ngiyicula lento ngilibe ngiyicula yabo ngithi bavele maniye masikane cani ngibhekela ukuthi isakhona le ngane lapha yabo bebe abantu babuye bathi hayi isakhona nombuso yabo ngithi sayibona manje yabo hayi ngazi nami sengiya ngifica kuma amabariya u3 eduze kwayo ngabona ukuthi ayingeke amabhube sasesethu hawe ma ayingeke ngcono ngingabe ngisakhuluma kakhulu phela ngingabe usala namanje hayibo kana kugoduka yini hayibo sashaya kancane wabona hayi wena isehlathini lendaba ayiboni lutho le manje abanye bangiblame ukuthi wena nomuso konke useyikhombi ngani wena uthi ayasamba wena futhi yabo kube ngathi yabo ngiyamthethisa nje ngathi usisiwami ngithi mina ayibona umuntu omdala ungazi ukuthi bamisane ngani nabantu mhlambe kwayilento ayibhemayo nje uyithengelwe uyibona mina ngiqhama nje ngikhuluma leyo nto hey nami ngine inkinga zami nami eziningi kabi angifune inkinga zabantu manje uthini sihambe siwele siye ngale singahamba kodwa phela mina ukhola ngangeni khona mina angazi kodwa noma sizomfica yini ulosi kodwa singaya nje sobheka hayi ngizomela si bayavuma phela beyophatha and mina ngibange bengiza la bebe ngisho behlengezingqa yeah ebo bekhombisa ukuvuka ngazi ke ngenzeka phela kodwa simfice lokhu uzobuya nini uzokwenza episode yangempela ngoba le inzinyana le but ngizobanika abantu sebahlezi befuna ukuthi ube lento engibanikayo kodwa yibona le episode ifile le ayi ngishilo kodwa uthi awukhona kodwa kukuhle ukuthi ufike la uzokhuluma bonke ubuhlungu bakho I think nabanye abantu okukhona ama suggestions abazoba nawo ukuthi kumele wenze njani but kodwa mina nombuso mfowethu ngifuna uphume la iyona into engiyifisayo le uyayibona lento leyo ngoba akusiza ukulungisa inkinga zasehlathini angicotha ukukhuluma ukuthi silungise inkinga zasekhaya manje siyolungisa inkinga zasehlathini kwanawe zinezisize ngalutho impilo yakho understand lento yeah ukuthi ngingavele ngingafundi sekuqaleni
wayipresenta njengebhungu nje umfana eliphilayo. Kungangafuni. Yabo nje namanje lapha edongeni lezinto ezibhala lapha edongeni. Uye bese abantu bengibuza. Umbuzo Mnqobi wayibhala lapha. Yabo nje umuntu umane uthi yabo nje ukubuza into esinax ngoba uyayibona nje naye ukuthi ibhaliwe. Buzi nonsense. Hawu umuntu angakubuza into ebhaliwe ukuthi from bani to bani ibhaliwe. Hayi noma lelo mbhalo silungise kumele abuye mfana. Kumele abuye. Kumele ngimnike umthetho. Kahle kahle futhi abe Mnqobi ngimbulala ngenduku ngokomthetho nje. Yikuthi manje usayindoda. Kahle kahle kube nje ngiseyimbe kumele ngimthinte. Yikuthi manje ngasayina phansi ukuthi haya ngasiphakamise isandla. Kodwa bekumele ke ngimthinte. Ngimvalele nje endlini ngimthinte ukhona. Noma ngimbambe ngithi mthinte wena. Kahle kahle kumele awufuna ukumsaksa ngempama. Awufuna ukuthi ngibambele umdonsa ngempama. Hayi. Ngizafuna ukuthi hayi noma lesilungise ndoda akumelanga lokho le moto yenu siyifaka ehlathini awukade inhle kangaka madoda. Yabona indlela ohlukumezeka ngayo uyabona umuntu indlela omthanda ngayo uhlukumezeka kangaka ngendlela omthanda ngayo makunenkinga. Uzubona ngathi bekudlalwa ngawe. Mina show Mnqobi uyakuthanda into engineshow yayo leyo. Definitely show Mnqobi uyakuthanda. Engaba namaphutha obindoda inamaphutha. Kodwa ke kuzomela sikulungise lokho. Angifuni umbuso lokhu ukhale njalo. Ayingeke. Nina bendlondlene ephapha ekhanda. Nina bakashishiliza ngedede kwelimaholo limhlabela imbedule. Nina bentule bande ngodonga le kwela kithi kwabheka uZulu. Nina bohlanya leyadla indlondlobele libekisihlange emadolweni. Nina bendla mhlathi kamayekisa awu madoda nina abazukulwane bakaPhalo. Awu nina abaZulu liyazongoma nina abamakhosetive. Awu madoda lokhuluma ngoprofessor ngewamkhize niyabona namhlanje ukuthi uMrs Onyebhutshu akamuhle kahle. Akamuhle hle. Mnqobi umhethile. Umjolo madoda umjolo inkinga umjolo. Kodwa ngizolungisa lo mjolo lo njengamanje siyahamba noNombuso siyahamba manje ke lokhu ukhala ngiphuza amanzi we are fucking living ngoku siyakhona manje no mele siyakhona into okumele uyenze namhlanje ukucabanga ukuthi lo gwayi wakho uzowubeka kubani. Uma usucabanga ngewaqeda ungitshele vele ngizofika ngizojima ntambama ngale. Uzofika ungitshele it's either siyavuka siyothenga kusasa noma senza nganye indlela. Ungaze makubuya Mnqobi futhi ezokuqonela ke ngoba umthanda kakhulu. Mnqobi uyasangana mase sebona wena kodwa manje ephinde enze imsangane engayazeyana. Naye la khona uhlukumezekile. Ngiyakutshela yimina. hayi. Umyeka kanjalo ungamtshela ukuthi uLusi umnezile imali. Alibele ekwirun. Ku-right. Futhi angamnike kuLusi imali ngoba nawo umsaba ngiyinike wena le mali. Anginankinga mina. Anginankinga. Ngoba vele angisamfuni noMnqobi eduze kwami ngoba uyangicika. Yezwa professor uyangicika uMnqobi ukuthi angayenza kanjani into enje. Ayithi kumele ngivele ngiyinike wena le mali. Ukuthi ngiyicabanga ngempela lento ukuthi shothi akanandaba yezwa. Akanandaba yezwa. Kodwa uyakuthanda yona into engiyaziyo leyo. Pho angangishiya kanjani pho? Uyini nibe nephutha lento but kodwa naye la khona uhlukumezekile. Akakhombisi. Aza akakhombisi. Yes. Nangi-right. Sengi-right. Ngizamile inhliziyo yami ukuyixolisa nje. Ukuthi nje angithandi nokumbona ke yena ke.
yabo ngobani ngamtshela ngathi mina indaba zomjolo angiyisayithandi yabo njengoba ngificane ndiya lami bathini indaba endiyafokofa ezenza isikhwakha ezenza ngathi uyinsizwa yena ngazi yakagumede ocabukile ayiza leyo wathi nakayazi insizwa endiya libethi uMrs Gumede mina ocabukile yes angiyela mina uMrs Gumede ngikaze ngibe uMrs Gumede mhlawumbe ngingaba ngisho uMrs Onyepush ongqondo awusi uMrs Phakathwayo awuphakathwayo oyeye abadakiwe banganangqondo abanayo ingqondo shem hayi ingqondo bayayithatha bayifake emdidisi ngoba phela shuthi hayi phela mina ngeke ngimshiye ngisho nanengane yami indlela angenza ngingamthembi ngayo ingane yami ngeke ngimshiye nayo angavele ayibhebhe nje eli ngeke ngikwazi juju singaphila kanjani ngenomuntu onjalo hayi mina ngikhombisile ukuthi uyinja nje angikhombisile mekwazi mina ukungishiya lapha kanje ebe yena wafika waxosha indiya lami uqwabe madoda wathi ngifokofa indaba yamandiya yena manje ke yena ke usefika yena nje uhluleka eli ngisho unyaka owodwa nje akwazange ngibuqe usesoqeda inyanga yazi lona lela ndiya ukuthi mina sengathana nalo iminyaka emingaki lona lela ndiya lela akalazi inyembezi zalo mhlawumbe lezi akalazi ngempela ukuthi sengathana nalo lize limala nje balama ama crashes kanje lalimala ngihlala nalo ePoint yezwa ngihlala nalo eShelter yasePoint ekuthiwa iAutoZone yezwa lalimala khona mina ngiyise kabanje ngabe namhlanje ngalimala mina same day wafika ubhuti wami ngithatha saye efolweni kuba wasala lapha yana kwangena ama security kwaDujulo walimala indlu ethe yokuqala mhlawumbe uzoshona nokushona ngoba owayesemva kwakhe washona umuntu wadubuleka la eswini bamfaka iskipa azi wagcina 2 yena badubuleka emlenzeni uyabona ukuthi uNkulunkulu usekusave lo mhlawumbe kwangashona wena ngale ngempela akufanele ngabe usahlala la emgaqweni yizo leyo nto kwafika uqwabe madoda bathi indaba yamandiya wara yena kodwa use ayibona ayibo ngiyayisetha nombuso cha ukuze yabona umuntu uye umbuke professor umekhuluma ukuthi yabona lento ayikhulumayo okay una experience ayayazi yezwa so uye ungakholwa ukuthi angayenza yezwa yabona ukukhuluma ngomuntu ohethekile inhlizweni uma ngabe uzophinda futhi nawe umihethe futhi ebekade wayetheka wazama recover the rights wena uphinde uzovuselela uphenya futhi lapha yizo leyo ukuthi ungizwisa ubuhlungu obunganani mina ngoba ngathi ngiyitshelile ukuthi ngisafuna ukujola into serious about this angeke ngijole nendiya lami wafuna ukuthi mangihambele ngiyele ekhaya nginganendaba nandiya vele yabo lo musazi uyangihlekisa kodwa manje ngiphatheke kabi kodwa ubuye ungihlekise nandlela obeka ngayo awunandaba nandiya ayi no man uyahamba uma wake uyamhambisa le uyabuya yena ubuyelana wayibuyelana wathi ubuyela wena nje ubuyela ukuthi ezongenzana futhi wayibuyela khona ukuzokuhetha awumjolo bafo yazi kwakuse right ehambile ngoba wayehambe ku right kukuhle yabo kungonakele lutho yabo nami ke yazi ngakolunye uhlangothi nengisolayo nombuso mhlawumbe sekuyisikhathi lesimanje sokuthi angithi nawe waye rehab wabuya ngenxa yakhe ubuyela yena
I think manje isikhathi sokuthi ningabi naso isizathu sokubuyela emgaqweni. Angazi noma ngi-understand kanjani. Hayi mina ngempela futhi. Ngiyacabanga ukuthi thina singayibuka ngendlela e-wrong lento kodwa mhlawumbe uNkulunkulu uNkulunkulu yenza uyazi wenza. Ngiyakutshela ngempela mina uNkulunkulu mhlambe usefuna ungisiza. Hey. Angikutshela professor nami uNkulunkulu usefuna ungisiza. Hayi nami ngiyasola mfowethu mangihlaziya lento ngiyasola. Mengithi ngiyapheka. Mancane abantu bengiphila nabo ngemthasiso okwasiswami bavele bangishiya nje kanjalo. Ngesimangazane sakho Mnqobi. Yezwa bakhethana ukungishiya. Yeah, uNkulunkulu mase ezokusiza kuhlehla abantu ukuze kuzocaca ukuthi yena iyena. Ngiyazi uma ncane into eyenza ukuthi angishiye mina uma ncane angishiye indaba yaMnqobi ngoba buye bangatholani kahle. Ngobani uma ncane naye ugcwele ingqondo yomgaqo kakhulu. Ngiyasho ukuthi ukhulele emgaqweni. Yabo? Yeah. So bebekwazi ukuthi bantshele thina izinto especially uBreno actually. Yeah. Uyena wenza ukuthi kuze kugcine kutheleleka noma incane. Yabo? Bakwazi ukutshela thina izinto. Thina phela fanele sibe yifamily. Yabo? Asikwazi ukutshela nasodwa. Yabo ukuthi ngahamba ngiyophanda ngibuye thenga into zami ngibela wena uyintshontshe. Yizo leyo nto usho ungicabangeli mos. Hey. Wangaceli at least ke sisharisheni because beshare vele. I think mina manje le isolation obhekene nayo eyokuthi usizakala. Okay ke uhamba manje nongikhombisa naye ukuthi hayi vele phela sizalwa ndawonye. Vele phela sihlangane la emgaqweni. Yabo wangishiya kanjalo. Okay wangangitshela nokuthi uyapi. Hey. Yabo wesiphathi that's why nami ngazange ngize ngimfuna. Yabo ngoba ukuba wathi mehamba wathi nombuso abangokuhamba la vela ngiyazi bebe ngingasasanda ukudla amastebhisini. Yeah. Angitshela ngicabanga ukuhlala border wazi ufike ozongibheka khona yabo kuyazwakala. Yeah. Wangangitshela lutho. Yazi le mnadidi la semnyango la bangumsindo man. No nombuso. So yabona ukuthi it's fine. Uma ncane asangifuni vele Mnqobi naye sehambile. It's fine. Izosiba umsindo lomdidi lezi. No man nombuso ake sisothi indaba yakho mfowethu sobuya siyilungisa mfowethu ngandlela thizeni mina igama lami nguprofessor ngingamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini kaMandlakazi. Sengcenga. Subscribe umuntu othanda ukusubscribe uthanda ukujoin membership ayijoin sikwazi ukuthi sisize abanye abantu ukuze bakwazi ukusizakala sikhiphe ingane emgaqweni. Leyo yethu I mean how I ended up in drugs ngaphathi kwa Mp TV1.